Tebele. And our second one is obviously this coming week, this coming weekend. And last week we invited the mayor. Because May, we speak to you here, are you coming? So we're going to find out now. Oh, nice. If the mayor is actually going to join us. And this feature is brought to you by uMasipala waseThekwini. It's called ezaseThekwini. Sikubingelela uhlelo May. Ngicela ukubingelela mfethu nonke lapho kwistudio Bongani noSlino Caprel nabalaleli ke bevuma FM. Mayor siyeza ukuthi uMasipala usuwenza into enhle ngokuthi uyithengele wona ama water tanker awo versus ukuthi ahamba yewaqasha. Sicela mhlawumbe nje usichazele ukuthi enzeke kanjani lena. Well mfethu uzokhumbula ukuthi ngenxa yokuthi ingqalazinda yethu isineminyaka okwesibili nedemand kwisithi isikhulile yenziwa kakhulu immigration abantu besuka ngaphandle kwedolobha and beze ngaphakathi abanye baqhamuka from outside the province. Lokho kwenza ukuthi ke i-supply yamanzi iqale ukudondobala endaweni ezithize ezinye ke abantu sebeyahlala kodwa amanzi akafiki kuzona infrastructure yethu bengakafiki kuyona. Ingakho ke sikhulisa ke sibalo sama water tankers azophathwa uTheku lwathengile 263 sesingezeke amanye ke awu100 kulonyaka. Senza nje ukuthi sihlukane nama water tankers esiwaqasha kulaba bebekade besiqashisela ama water tankers ukuze iservice yamanzi sizibambele thina mathupha. Kanjalo ke siqasha ke no driver ukuba babe ingxenye yalolu hlelo lwethu and so eminye imizamo le yethu yokuthi esikwazi ukuthi sizenzele izinto kunjalo futhi siqashe no plumber bethu ukuthi babheke la kuvuza khona ukuze singalahlekelwa amanzi amaningi lapha edolobheni kakhulukazi makhona indawo ezintula amanzi. Meya ngaphandle kodaba lwama water tanker siyabona ukuthi mkhulu umsebenzi enwenzayo wokuvala amapayipi avuzayo ukuze kongeke amanzi. Mhlambe ungasitshela nje ukuthi ngabe ikuphi enikwenzayo ekuthenini amanzi angasilahlekeli. Well mfethu kunehlelo kuthiwa i-water and sanitation turnaround strategy. Umongo wale strategy ukuthi siqede inkinga yokulahleka kwamanzi lapha edolobheni. Kungakho ke abasebenzi bethu bezinikeze isikhathi esingango 24 hours ukuthi baphendule uma kube bethole i-complaint noma isikhalo noma umbiko ukuthi kukhona la amanzi ethu elahleka khona. Zama ukuphendula manje ngokukhulu ukushesha. Kanjalo ke namamitha lawo esiwasebenzisa emakhaya uma isengaphezulu kwa 15 years ngoba isiqala ukuhlupha uma isengaphezulu kwa 15 years imitha lapha lamanzi liyavuza lihlahlekisela ngamanzi sesithi siwashintsha wonke lamameters angaphezulu kwa 15 years ngokunjalo futhi endaweni lengama informal settlements kumele sazi ukuthi mangaka amanzi siwambisa kule informal settlement nakuleya ngokuthi ifaka amamitha supply lo informal settlement sifake namamitha supply indawo zasemakhaya ukuze abantu bangalo bethi in-revenue water edolobheni enkulu kodwa amanzi aya la kudingeka khona nje ukuthi indawo zakhona bezingenawo amamitha. 23 minutes past 8 on the line we've got Councillor Cyril Xaba on a feature which is called ezaseThekwini, which is probably brought to you by eThekwini Municipality la kuVuma FM. Kwenzeka every single Thursday around 20 past. Mayor siyeza ukuthi enye inkinga nje inkulu enibhekene nazo la eThekwini udaba lwabantu abakha izakhiwo noma ikuphi phecelezi land invasion. Siyeza ukuthi kunohlelo esenoliqalile lokuqeda lenkinga. Mhlawumbe ungazi usichazela ukuthi nizokwenza kanjani? Well mfethu lolu hlelo silibiza phecelezi ngokuthi i-land invasion prevention strategy sebenzisana namaphoyisa nezinye inhlelo ukuvimba abantu abangena emhlabeni bakhe kona ngokungemthetho. Ngalolu hlelo ke sizama ukuvala intuba yalabo abehamba bakha izakhiwo nje noma ikuphi and sifuna ukuthi nje uma ukhona abenza kanjalo sikwazi ukuthi abantu basibikele kusho kuyenza lokho ngoba abantu bagcina sebakhisa abantu endaweni
ezithi ma kuna imvula abantu bamuke namanzi njengoba kwenza nje kwezinye indawo zama ukuvimba ke lento abantu bahlale ngokuhlelekile sivimbe nalabo okuyibona asebethiwa ama-shacklots uyibona asebefika bambe mase beqashisa abantu ngoba befuna ukuzakhela bona inzuzo abanande bakena nokuthi abantu bakhe kuphi labo bangabakhisa naphezulu kwendawo ebakile Mayor besifuna ukutshela ukuthi so hlale sikhuluma ngetourism la kwishow so we've got uHlomla Dandala la e-studio ufikile welala eRadisson Hotel la eMhlanga then izolo suspend usuku lonke nje nalo solimkhombisithe we even went to kwindawo yathuladu lapha eMosma Peter Stadium so besifuna nje ukutshela ukuthi nathi sibhizi siyabonga bakudendela thank you very much ngicela uphinde ubuye njalo nje utshele nabanye futhi ukuthi eThekwini sifuna ukuphakamisa ezokuvakasha ngoba sibonile ukuthi umnotho wethu une potential ukuthi ukhule lapha edolobheni sibonge kakhulu ezinye izinto ezingama offerings to tourists ezama ukuthi sis expand siphinde diversify futhi siyabonga May ujimile angithi siyagijima umgqibelo Yes every Sunday ngicela ungijoin mfethu angajabula kakhulu No thina May angithi sakumema last ku race yethu ngiyabona ukuthi sine race yethu ngomgqibelo lapha ku Florida ngo5 wawuthe uzobheka bheka ukuthi uzokwazi we are together silapha hawa ngicela sonke la studio sigijimeke yebo khona osalayo ngikho osalayo siyabonga May have an amazing day sokubona ngomgqibelo akube njalo mfethu take care sure